Baba ubaba umthethwa unikele u29,000. Baba kuneNazaretha lakho eliphakathi kwethu usehambile. Ubaba bathi uMabheka Zulu, uIshwa Mabheka Zulu. Wafika Nkosi semagroundini wafike wathi ngizonikela atype lapha kwi-app ngangibuka Nkosi yamakhosi ngaze ngamkhuza ngathi baba ngathi uwede nomunye uzero ubungaqondile u5,000 wathi no bengiqonde u50,000. Ubaba uIshwa Mabheka Zulu Nkosi yamakhosi wanikela u50,000. Kunobaba olapha phakathi kwethu angazi noma usekhona yena ubaba Vidima. Baba Vidima ngicela uphakame baba wami. Baba lana Nkosi ekunikeleleni ngayedwana noma kunikelelwa imindeni yala umuntu azalwa khona. Baba Vidima ubaqwaqwade amakhanda. Ubaba Vidima Nkosi yamakhosi unikele u85,000. Emagroundini baba wanikela ngekota 3 wanikela u40,000. Wafika Nkosi ngoba kade sesemaphethelweni othandweni wayephethe Nkosi ngezandla u45,000. Ngidlule Nkosi yamakhosi ngiye khona into ebesiyibiza ngobumbano. Ubumbano Nkosi yamakhosi lwakho nalo Nkosi ngizoliqala ngasekugcineni. Baba kunobumbano kade kuhlangene Nkosi Nhlal'suthi yaseNtangeni Richards Bay Circuit lengiguqe kuyona. Benze Nkosi u1700. Baba kunobumbano Nkosi yamakhosi lwengudlungudlu yakaZulu. Benze Nkosi u14,200. Kunobumbano Nkosi yamakhosi lwengudlungudlu yala ekhaya eMpuze. Lwenze Nkosi u19,900. Kunobumbano Nkosi yamakhosi lwengudlungudlu yezwe Nkosi labathethwa kwamthethwa. Yenze Nkosi ingudlungudlu yakamthethwa u132,000. Kuno nikelo Nkosi yamakhosi wamakhosazane akho entethelelo. Anikele Nkosi yamakhosi u160,164 rand. Kunobumbano Nkosi yamakhosi lwenhlal'suthi yakho yezwe Nkosi lakwamthethwa. Banikele Nkosi ukudlula bonke Nkosi akade bethi bawubumbano. Banikele Nkosi u187,539 rand. Baba bathi kwenzeka iphutha kuyisekhethi yangapha eJozini. Igama lesekhethi iseNkanyezi Home Circuit. Baba sengisohlelweni lokugcina Nkosi yamakhosi
kuma-team leaders. Baba ilana-ke Nkosi yamakhosi ubaba uMthethwa. Ubukusile Nkosi ngathi. Size sathi Nkosi yamakhosi mhlawumbe ubukisa ngathi ngoba thina singenalizwe yenenezwe. Ubukusile Nkosi ngathi kakhulu Nkosi yamakhosi. Ngalendlela yokuthi Inkosi yamakhosi ubeze ethi bana kaMpanza ungangibali mina no team leader ngifake kuma second. Ngizobiza Nkosi yamakhosi abahlanu abangenhla ngoba ama team leader akho Nkosi esewonke abeko 44. Ngenxa yesikhathi Nkosi yamakhosi ngiyacela abantwana bakho Nkosi bavume ngibize abahlanu kuphela ukuze Nkosi sizame ukubamba isikhathi. Ngingakangeni kubona Nkosi yamakhosi ngizocela ukumemeza abambalwa mhlawumbe babili bathathu akade Nkosi yamakhosi beyiqoqa la Nkosi abasebenza khona. Ngiyacela Nkosi yamakhosi masukhumbula abantwana bakho nabo Nkosi bakhumbule. Abasebenzi Nkosi base Tronox banikele Nkosi ngo-2,900. Abasebenzi Nkosi yamakhosi base RBM banikele Nkosi ngo-8,020 rand. Bese Nkosi yamakhosi ngingena kuma team leaders apha. Bangikhumbuza Nkosi yamakhosi abasebenzi baka Transnet banikele Nkosi yamakhosi ngo-10,000. Baba ama team leaders akho somnganisi amahlanu Nkosi aphume phambili. Khathi ngiwamakela Nkosi ngoba Nkosi abemakelwa yimi. Ngiwamakela Nkosi ngikwamayimayi. Baba i-team leader ebe number 5 Nkosi yamakhosi. I-team ka N Kwanyana bathi uMrs N Kwanyana. Baba Kwanyana baba lo semva kwami Nkosi yamakhosi. Baba unikele bene team Nkosi akade sebenza nayo banikela u-43,500. Nkosi yamakhosi uhlalo wethu Nkosi ubaba uhlale ethi mina nginama initials amathathu. Athi mina uhlalo wenu kuze kube phakade. Baba makuphela nje usuku lwanamuhla kuphelile sihlalo songumlondo. Baba uhlalo wethu i-team PMD Mlondo yenze u-51,350 rand. Baba unumber 2 Nkosi yamakhosi no number 3 baba bebengabhekani. Ubethu baba umngadi. Msinga ngibonile ngijumile ebusuku ngithe ngilala wafaka u-10,000 ngizokuthola. Avuke Nkosi yamakhosi azame kodwa imoto kapetrol babisheshe iphele endleleni. Ubaba uMazwi Mngadi ugcine unumber 3 ngo-62,800. Ubaba uMsinga waseMandlazini Empuze wanele ulale Nkosi isibili ngo-71,700 rand. Ubaba uMthethwa Nkosi yamakhosi ubeyindlela amahlanga. Ngisho baba singabathatha bonke labo team leaders sibahlanganise asimifici baba. Baba uhambe phambili Nkosi yamakhosi ngo-207,000
150 rand. I-total yama-team leader esewonke Nkosi yamakhosi enze u-991,342 rand. Nkosi yamakhosi ngiyabonga ithuba kade ngiletshele umshumayeli wakho sengifike Nkosi emaphethuleni. Baba siyabonga kakhulu kusiboniso mhlawumbe lapha ya kuma secretary ngiyacela nje ukuthi sibonge kakhulu isecretary esingakaze siye kuyo siyopresenta kodwa le secretary yavele yafika silapha enkululekweni kwamthetho wafika ubaba umfundisi uGumede ehamba nabavangeli bakhe usekhule kakhulu baba umfundisi kepha wafika ehamba nabavangeli bakhe isecretary yaseJozini enkanyezi home yafika yathi yangena sasingakaze siyimeme Nkosi yamakhosi kodwa yayizwile nje ukuthi kwenziwa into enhle kwaZulu yayizela yona lokho kwenza kwasikhuthaza kakhulu mfundisi wenkosi uthando lukaShembe lungena singakaze sifike kuwe sizokweshela kodwa wavele wayiqomela nje siyabonga abantwana benkosi ngicela nje ngokukhulu ukuphuthuma ngoba uhlelo selisesithethweni bantwana benkosi sesizobona indaba enkulu ngamehlo ethu kepha ngaphambi kokuba sifike ngiyacela nje ukuba ngidlulisele umbhobho ubaba uLthuli wasemampondweni abe namazwi okweseka ngoba bajwayele bona ukwenza lo msebenzi besikade sibukela kubo bekwenza sizwe nje amazwi okweseka lo msebenzi Nkosi yamakhosi Nyazilezo siyabonga Nkosi ukumenywa sibe khona phakathi kwalomzi wasebuza wanele bingelele nasemakhosini abefundisi khona nomeya ubekhuluma phakathi kwethu ngabodwa meya ukuziveza mawukhona ngoba so ufuna izinto kufanele sinike zona njengomasipala kungasinike kwenye indawo wathi seyivezile sase siphokuyekelweni lomuzi unje kanti ukhona ngifuna ukuxoxa indaba yangakithi kwakhona ikhehla elithi la kuhlatshwe khona ikuwo mina ngwasenseleni haya ngikhuluma iphutha ngithi bamfanya ngwasenseleni ithempeli la ifule uma wami ngicathu khona la noma ngakamboni uma umashana kithi kulunch kwesakakhosi akuyona into engiyifihlayo ukuthi ngwasenseleni kodwa ngwasenseleni namhlanje nokuthi ke Nkosi yamakhosi nendlunkulu yonke ngidlulisa okukhulu ukubonga labafowethu emsebenzini abawenzile kuthina njengamaNazaretha isikhathi esimnandi lapha hey ngoba manisayisebenza khona bathi ngeke iphumele kuba inkomo yomkhoyisi ukuthi abanye bejayilana abanye bejayivuka namhlanje masayibonwa khona bamngeyikhaya akade bevele bethi ayikho le namhlanje sifike zingaki imoto madoda nositshela iqiniso yintathu olodonga lifanele kunesikhala nangwasemaphondo nangifisi uyabona nje manje inkinga enibhekene nayo ukuthi angithi ngithe ngifuna nginisupport nginisupporta ngopetrol wemoto ingane
ujeleni iqiniso hayi nama ngisho lutho ke hayi Bakuphela songa okwesibili Nkosi yamakhosi namakhosi wonke nomkhandlu wonke okhona mina ngwakalithuli sibonga ukhokho wami ufica umuzi wakhe kwakuyisemthintanyeni ngale yaminyaka la kwakhiwe khona uToyota eProspective laphi esiphili siyabonga Nkosi yamakhosi sibonga kakhulu kuZulu ukuthi usikhuphule sibonga kakhulu siphakamisa izandla bafowethu omunye nje wabafana bami usebenza kaToyota lapha yabona ngaba basebenzi kuba imoto nithi ngane sibonga kakhulu lento eniyenze namhlanje kufanele ngabe kade yenziwe uSonto ngoba ngasho ngelinye ilanga ngathi la ekhaya kwashem imoto yakho yozidlala ingane ngoba noma nithenge ingaka nje namhlanje nabanye bayeza siyeza sonke thina njengoba sifikile ke bafowethu siyabonga kakhulu sonibongela ukuthi lokhu enikwenzile njoba kuhle namhlanje kuhleliwe la kujabula wonke umuntu kujabula nobenithuka ethi ayikho lento eniyenzayo kukhona nothi imali idliwe namhlanje uyayibona asazi ukuthi uzothini awuhlambuluke phela mzalwane ukuthi hayi mina bengithi namhlanje kuhle la ekhaya kumnandi nawe sokujabula nabajabulayo inhle kanjalo nje indaba ngoba njengoba kubalwa njena uyalungisa ke nomphathi wohlelo uthi hayi abanye bahlakula ngakwenye indawo yini bahlakula kwenye indawo kuhlakula sihlakula ndawonye bayilungisa iyabheda mayinjalo khona bahlakula ngale abantu ala ngoba umnikazi wensimbi akakufunda ukufuna sihlawule phi yes ufuna ukufaka i-challenge angithi nitheka Zulu nikhona nesizulu nikhona ngoba mombo umuntu osina kakhulu mesina yedwa abasina sonke sikhona angalethi umuntu nginsizwa ngakubo ngoba esho eyedwa ngoba insizwa nomhambile senigcinile ngala imoto cha ishona usuku nenkulu udlolo futhi kuwe phambili uthi kukuhle kusicacile akuthi sikhuluma njengoba kade ekhuluma sithi ushempu uNkulunkulu uze wathi unkwanyana ibhanoyi hey ubala lo ubala babukwanyana kodwa abafowethu akasiye nganhlanje njengamanje ushempu wathi uthanda lokho ngoba namanje mangithi ngifaka i-challenge ngikhuluma ngento enhle ukuthi lo msebenzi ngiyawugcina ngoba inkosi yethu nendlunkulu yonke mayijabule ukhashile usizo uyabona nje manje thina siyale ekugcineni kwethu hayi ithemba lokuthi ngazivelelwe yilutho endleleni ikhona ngoba ngeke sithi ushembe ejabule siphinde singene ingozi sizohamba nje zinamalambo mhlawumbe sohambisana nabo zinamalambo amakhulu bazobona bawuhlangana zendleleni ukuthi akusala ziyathoka kuhle bafowethu nenenze lo msebenzi engathi ningakhulu awunaba usupportile manje uyabona namhlanje ukuthi kunjani abukho ubuhlungu ophethe umuntu ongenzanga uthi akayibulala ezongafiki ingakho sithi makumenyeza bafuna ukuthiwa kwenziwe izinto ingakho namanje ngithi nithini naze zakithi insizwa sivethe manje sifuna nathi ukugilo wethu ukugilo ngeke nigiye nodwa phela ngathi kanti yaneve nisibizela ukuthi sogiya nathi angithi baba umlalo
Sengakini. Zindaki. Apha ngizogela mahala. Oh inta. Oh doba. Hayi hayi lapho. Haleluya. Sibalisikhala. Sibalisikhala. Hayi ngamsho lutho. Kodwa inuki ngosini. Oh kunamakhethe. Nkosi yamakhosi. Nendlungulo yonke yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Sizobongisa abafowethu esinabo esontweni emsebenzini omkhulu kangaka. Ikhona kodwa indaba engibambile nami engayazi ukuthi ngizothini. Ngoba ukuba sengiyazi thina into esoyenza yini ukufaka upetrol kulezi ayimo. Imoto mayiphuma egarage iba no petrol wa 200 rand. Time moto mayiphuma egarage. Wena bese uyayigcwalisa. Noma ngabe niyigcwalisile thina siyawufaka sikhokhela nama toll gate. Ngemoto ngayisho ufaka 10,000. Izosala ke lelivizile ngoba manje ngoba niyayisho nayo ngabe maya ngithi bamfundisa umkani uzwele kuthiwa yintathu imoto. Ningabe seningisola amakhono esalile ngisolwe nasezulwini. Kusafihlelwe namanje. Baba uNcwane, baba uMajola, nobaba uNtshulu. Hayi besiphethe imali besithi sofaka nenye. Nabo bephike njalo. Konke nithe imoto ezoma ngithi. Manje upetrol uyakala. Awangibone. Phela baba umhlola uqondise la siyangaphi lokho. Singaze so ozani bafu. Oza. Hayi ozani bafowethu thiwa siyakufaka imoto zo3 imoto yesifaka u10,000 sibonge kakhulu ozani phela bafowethu iningi imali nisabala shona nikhona ke bafowethu hayi ke namsana upetrol enye ke imali ayisale la ngoba bengilungisele imoto ezofu bengithi ngizokubiza nawe ngokuthambisa ngisayikhumbula kodwa awungeke awunyuke la ngibona ngathi khona khona ama-setting kunama-setting ngiyakhona Oza mfundisi wami uzoqeda side lena Oza something awuyabona nje kuba zobanjwa yimina-ke kakhulu manje izoqeda manyolo ngisave Oza hayi ngibonge kakhulu bafowethu niqhubeke njalo umsebenzi wenu enwenzeni ube muhle awungezi awubheke phambili siyabonga hayi ke nangu umfundisi wakithi uthi usafuna ukusithatha usibeka omdala wethu imthintele kahle ayifiki uyigibela lo namhla kunjani angizwa la namhla kunjani today is a wonderful day wonderful day
siyacela intethelelo isondele ne-flag layo isondele intethelelo nanti elinye elilandelayo malisheshe lize ngaphambili nalo ubaba umvangeli ucela umshumelo mazibuko nomshumayelo ukuba bemukele iflag seningama manje bantwana benkosi besithi mhlambe kokwenzeke kupheleni komcimbi lokho esikubona sicela ukunika ithuba usihlalo enze umphathi wasemhlathuze Ngisebhizi baba, ngisebhizi. ondaba ezitha abafundisi abavangeli abashumayeli abakhokheli obaba intalisuthu yonke nomama nentethelelo namakhosazana onyazi ngegama lonyazi amen. Ngokhethele bese khetha nendibingelela nendlunkulu yasezulwini amen. Ngokujwayelekile umfundisi kwabe wathi ngikwenye inkonzo yeinkonzo nje uhlele kwelalo phethe ugatsheni wakhona lapha ekhaya washo ukuthi insizwe ikhutheleke Nkosi yamakhosi yagcina isiyeqele ngisho ezwini wayesethi umfundisi cha kunjengoba beseshila ugatsheni Nkosi yamakhosi ngiyakhuleka lokhulumayo umfana wakamlondo okuthiwa uPhumlani eMandazini ngaphansi kwenkosi uMthiyane ngiphethe umshumayeli uMthiyane wakhona lapha ekhaya eMpuze umvangeli baba uNgwenya umfundisi uMthiyane Nkosi yamakhosi akusekuningi esekufanele ngikusho sebekhulumile kakhulu ingqwele phambi kwami okuyikhona okubalekile njengalomsebenzi enginikeze wona njengosihlalo ngimncinyana akulula ukuphatha Nkosi yamakhosi leli komiti leli lothando lukaZulu khona ngisho GM khona amaphoyisa khona abahloli khona ama principal khona othisha khona osomabhizinisi mawukhuluma nabo kufuneka ucacise ngoba kuyayifika isikhathi umuntu bese ekusabise sesho ukuthi hayi ukhumbula ukuthi mina ngiyiphoyisa Manazaretha sesifike kwipholovuthondaba kodwa ke leli pholovuthondaba liyaphazamiseka MC lapha ya umsebenzi imzuzu ojulile kakhulu lo kunamakhosi ake sithi vivalala ngoba iyona injongo isize ngayo phakathi kwalomuzi wakaGecindebe inkosi yamaNazaretha masifika kuyo emzini wasebuhleni ngiyafisa lokhu ukucacisa ukuthi amaNazaretha ajwayele ukuthi ethi uShembe umabona kude athi uShembe uNkulunkulu ubona ekujuleni kwamanzi
Ethi inkosi yamaNazaretha masifika emzini wasePheni thina ngobungane bethu sikhomba sithi kufanele kuyiwephi. Ethi inkosi yamaNazaretha niyakhumbula yini ukuthi uBhombela umnikazi waleli sonto kwathi makufanele ashintshe ibhanti ukuthi walishintshela kuphi. Sabe sesithi baba inkosi yasikhumbuza futhi ukuthi walishintshela emzini waseMkhayidini. Kwase kuvuka ivuso lokuthi ithe ingokumahlombe mayihlezi kumnandi ethiwa amadoda isihosha imoya yathi bantu bami ngoba uShembe sithuma bona kude ngoba kuthi ukuhleziwe kumnandi uthotha kasekho la yena sejulile kakhulu akasekho sekwenye indawo. Uthi uShembe ingumahlombe bantu bami uthi ngibona phakathi kwalomuzi lapha eMkhayidini uthi ngibona kukabili kathathu sizobuya sizokwenza umhlangano kaNkulunkulu lapha. Uthi kodwa ningakhathazeki bengakaphenduki. Uthi makwenzeka sesingasakhona ungena phakathi kwalomuzi. Uthi kodwa ukhona umuzi phesheya eMandazini lo muzi okuthiwa kwaphuza wanele empuze. Uthi mase singasangena eMkhayidini thina boShembe ikhona impuze. Uthe uShembe mayikhuluma ngendaba sempuze kwase kuba nalelo vuso maNazaretha uthi uShembe uma kona kuthi. uShembe ngalenkathi eMkhayidini bathi wayedlula lapha ekhaya. uBhombela njalo adlule lapha ekhaya abika ukuthi useyawela yaphesha mayi buya phesha wayengena kulo muzi futhi abika ukuthi useyahamba. Ngiyafisa maNazaretha ukuthi niyibuke leyo. uShembe uma enza into yakhe funa singamphazamisi. Ngoba uShembe bonke bayebefike bebuke emlandweni uthathe kwenzakalana. Sesifike ke maNazaretha emsebenzini wokwethula lo msebenzi. Cha baba waluthuli. Siyabemukela nethimba lakho. Lapha ekhaya impuze le kuthiwa kuJuly kwakuye kume kufanele ngabe kuphuma umhlangano. Kodwa kuthiwa kwakuJanuary uthola ukuthi umhlangano usumile bese kuzakala besola abantu ngoba ithi inkosi yamaNazaretha ningasoli. Babe bebuze bethi inkosi ayikhiphi ngani umhlangano. Ithi inkosi mayiphendula ithi ingilosi zomhlangano ayikakafiki. Kunengilosi esilindile. Silinde ingilosi yasempuze. Uthi kodwa nibhasobhe mayisifikile ngoba ingilosi enolaka. Kodwa futhi nomusa ikhonze nokudlala. Iphethe izinto ezintathu. Angazi ukuthi inkosi yamakhosi yazilezulu ukuthi uthini kithi. Uma lo msebenzi omkhulu kangaka uletha lapha ekhaya. Babuluthuli. Kwangathi usekuncane lokho kubonayo. Ngiyafisa ukuthi ngethulele amaNazaretha, ngethulele inkosi yamaNazaretha onyazi lwezulu imoto zondlunkulu. Inkosi akaze ngibone uShembe ejabule ngalola hlobo sifika eJudiya. Uyathumela uthi hambani ningibizele umvangeli umdluli. Mayifika umvangeli umdluli. Ithi inkosi yamaNazaretha umvangeli uyawabona lamadoda. Uthi umdluli baba. Uthi afuna ukwenza into enkulu kuleli bandla. Uthi afuna ukuthengela ondlunkulu baleli bandla ingqola. Ngiyafisa abashumayeli bami nisondele esihlalweni ngaphambi ukuthi sizethula imoto ngoba singalokho sithi zimoto nje kanti ingcabuca azikho. Kufuna ukuthi nilungise ingcabuca abashumayeli ngaphambi ukuthi sizethule nisondele kubaba sibone ukuthi khona lokwenza ukuthi kube imoto. Besayilungisa inkosi yamakhosi kunodaba engifisa ukulithinta. Oluthinta indaba uthi njengoba ngithunyiwe ngusihlalo. Ngizalwa kwaMlondo Nkosi yamakhosi. Ngizalwa amagazi omuntu ayeme mabili kuya kwamathathu. Isidalwa sasekhaya komama kwaVombe ngicela ke kunembuzi khona nyazi lezulu. Engicela ukuthi ngalo msebenzi bese kwesula wonke amacala ababekade bewenza. Kunembuzi khona futhi inkosi yamakhosi yaleli ikomiti obungibekile phambi kwalo.
bekhange inkosi yamakhosi libambane kabi ngezandla zingcolile. Ngiyacela ukuthi lembuzi ibe insipho yokugeza leli komiti uma usukhipha isibusiso emzini waseMkhosi. Amen. Ngiyakhuleka esihlalweni sasezulwini, ngikhulekela ukuthi isipho sakho nyazi lezulu sithe masibuka oma bethu sibathengele ingqola zabo zintathu naziya. Kodwa sase sibuka ukuthi inkosi yamaNazaretha lenyanga baba umeya inyanga enkulu yokuzalwa kwaNkulunkulu wamaNazaretha, sibe sesithi nathi siwuZulu akufanele inkosi mayisiwelile kade sikule phesheya isilungile bese ibuye ilambatha emzini. Ngisho nje wamnumzane awuvese wenza into ungadlulanga ubaba wekhaya umnumzane womuzi. Ngakho ke inkosi yamakhosi lapha ngiyakhuleka ukuthi inkosi yamakhosi sibe sesihlela soZulu ukuthi sicela ukuba sikuphi isipho siwuZulu sokuthi nawe uma usuwela kanye noNdlunkulu bonke bejabule nawe ujabule. Ngiyacela uSibumbutha asondele eduze kwami sanje sisipho bashumayela asondele ahalalise. Ayisipiyela adalala noma baphethe ikhula box lapha sesikhuleka ezulwini ukuthi sicela indlondlo nophaphe sicela ukuba isivulele ukuthi khona lapha ya abashumayeli besilungisela indlela ebheke ekhaya. Siyacela abantu bethi vivala
Laba bangasethembeni elibhanyabhanyayo siyacela livuke. Abangasetshendeni siyacela livuke nizothe banazaretha siyacela nizothe. Sebalekwa yoqasho utho. Hayi ubaleke emcasheni manje basamakhona. Uthi ucashile bakala pha khona. Kacashile. Uthatha ba. Now